Hamba kanjani baba? Kuyaphila njani? Sigrand nathi. No, sibone ngathi uphethe kahle lapho. Kwenzakalani akusichazele kancane. Ngala hayi kuphethekile Nkosi yami hawu. Kuphethe kahle impela yebo. Mhlawumbe ngingathanda ukunichaze kanjani hlasimpe nje. Kwakwenzakaleni manje phela ngeke uphathe into singazi noma yakho noma kwenzakalani. Phela abantu bavamisile ukuphatha izinto kanjalo kanti baphathela abantu. Zithini usikhiphele. Kwakwenzakalani lapho? Kwawena noma kuwine bani? Sithini usichazele mfethu. La kahle kahle la ngaqala just ukubonga nje uNkulunkulu yabo. Ya kukanje ngoba ubuza bhuti wami kunjalo impela. Awuthi uthe umuntu akambusise nje Nkosi yami ngithathe lazi lokhuza. Nkosi yami kunjalo impela yebo angibambelanga umuntu. Ngoba khona imuvi esakubona kuyona uyikhehla mfethu kodwa manje siyathuka manje bese kubona uyibhungu uyichamele. Impanzula. Hawu mfethu usilinganisele babona abantu ukuthi yini le abaphuthela eyenza ukuthi ubambe kahle kanjalo ube usuyabagqugquzela ukuthi abake bayokubona-ke usuyikhehla usilinganiselele la khehla nje ekuyilona elenza ukuthi ujabule ube muhle kanje ikhehla unxakanxaka uDavid hayi inxakanxaka yaStefe indaba athi bayishifile kanti vele iphile kufene unika ukusanganelwa hayi tithi ayibe kanjalo igama le movie. Okay, so amalobolo gone wrong lapha kwiBafololo Darryl Bafololo production iyatholakala ka-YouTube. Ephumile futhi nako-1KZN siyajabula siyabonga. So abantu bangaya siyacela baya abantu Nkosi yami nabasikayo nje bawo-subscribe Darryl Bafololo production. Ngibonge bakwethu ngicabanga ukuthi lokhu okwabandi ngoba ngithole kubantu so isibongo nje isibongo impela. Awakhelwanga nje usigora noma award le ethanayo ngoba phela sifuna ukuzwa ukuthi nje okwaphethe yiphi lo nominate kephi ngoba manje enosigora nibuye nenze izinto ezingaqondakali mhlambe nje sothi ama-award kanti senizakhele nje ama-award enu aseBafololo. Hayi Nkosi yami akukho kanjalo hayi lawo amalokhuza amajuba film festival. So siyabonga nakumajuba kakhulu ngabakwenzile kuqhubeke kwande bakwenze nakwabanye abantu asizakhilanga. Hayi-ke siyabonga nathi. Ngabe kukhona okuzayo eBafololo noma nisaphumule nisa-celebrate nama-award? Sisapheka impela abantu abalindele nje abalindele kakhulu kukhulu okuzayo nje abalindele kakhulu abantu. Hayi-ke mhlawumbe amazwi okugcina-ke okubonga nje kubantu bakho then hayi usuyavalelisa kuqhawela kithi. Ngiyabonga nje mhlawumbe njengoba ngiqala ngokubonga umdali nje kuyena umuntu akamdalile ngoba phela ngaphandle komdali ngiqala kuwe then ngibonga abazali abangilethe emhlabeni. Ngibonga umndeni ongikhulisile abafowethu abangisaphothile nangasekhaya eMthwalume angisoze ngawukhohlwa abangikhule khona. Ngibonge nozakwethu sebesinabo kwifilimu yamalobolo nekade nginominethwe nabo nakumajuba. So ubonga isibongo nje ngiyabonga kakhulu amazwi amaningi anginawo ngiswele emlomeni inkulungwane zokubonga kodwa nje nginawo ukuthi okwenu lokhu Nkosi yami akusiwo kwabantu okwenu because isipho senu. So ngiyabonga ngiyathokoza. Sibonge kakhulu-ke cha. Nkosi siyabonga.